Sanibonani, sengibuyile. Yimi uMantshinga, uHlabangane, uMagalela agase njengengonyama. Namhlanje ke nginiphathele umsindo L. Umsindo L. Ngaphambi ukuthi ngiqale ngalo msindo ke, ngiyacela ukuthi ningakhohlwa phela ukuthi ni-subscribe, nithande futhi wonke amavidiyo engiwenzayo. Ningakhohlwa ukuthi nibhalise nikwazi ukuthi nithole wonke amavidiyo amasha. Nizokwazi ukuthi nincede nisize izingane zikwazi ukuthi ziphumelele esikoleni ngalolu limi lwesiZulu. Namhlanje ke umsindo wethu ul sizofaka kuwo onkamisa abahlanu esibaziyo, unkamisa e, a, e, i, o, u. Uma ke sesibafakile lobo nkamisa abahlanu sizothola umsindo la, la, le, le, li, li, lo, lo, lu, lu. Bese sakhe amagama ngalemisindo ulaleli lolu. Igama lokuqala lithi lala, lala. Siyazi sonke ukuthi ukulala kusho ukuthi ukhwela embhedeni bese uyalala. Ungalala nasesitulweni, abanye balala behleli. Omunye ulala emotweni, omunye ulala esofeni. Kepha-ke siyazi ukuthi ukuthini ukulala, ukuvala amehlo ucimeze bese uyalala. Igama elilandelayo lithi ulele, ulele. Leli-ke igama lisho umuntu olele. Olele angalala noma yikuphi njengoba besingishilo ekuqaleni. Umuntu uma elele sithi wenzani? Ulele. Sithole igama elilandelayo elithi lila, lila. Ukulila ukwenzani ke? Ukulila ukukhala. Lila lisho ukuthi khala, khala ngoba kunento ebuhlungu eyenzekile kuwe noma kunento ebuhlungu ekuvale ekuvelele, uyalila, uyakhala. Sithole igama elilandela lithi lolozela, lolozela. Yini ukulolozela? Ukulolozela ukuthulisa ingane encane ukuthi ithule ilale. Ungasho nje futhi ukuthi ukulolozela ukubeka ingane emhlane noma uyigone ngezandla zakho uyithulise uyilolozele ize ilale ingane. Uyayilolozela ukuze ilale. Sithole igama lokugcina elithi lulaza, lulaza. Yini ukululaza? Ukululaza ke ukwenza into embi emntwini, njengokuthi nje ukuphoxa. Umzali uma ethi hawu mntanami ungilulazile, kusho ukuthi ungiphoxile noma kusho ukuthi ungidumazile. Ukululaza ke ukudumaza noma ukuphoxa umuntu ngokuthi wenze into ebengayilindele ukuthi wena ungayenza. Ngiyabonga ke yilawo amagama, maningi namanye ke amagama analomsindo, uqhubeke nawe uzifunele wona ukuze uwazi nokuwabhala. Ngizoma lapha ke ngalomsindo noma ungwaqa L. Sizohlangana emsindweni noma komunye ungwaqa olandelayo. Ngizothi ke khumu.